Ngiyayikhetha inkosi enkulu unyazi lwezulu. Phakama kwami akube kuhle kwabangcwele. Ngingwakwadumisa isibongo ethempelini laseSiyavuka lapha ePavilion. Amen. Ngibuye kube Mshumayel wasevukana ejele kubantu umhlaba balahliwe. Nkosi yamakhosi, ngiguqe lapha ngiyumntwana omncane. Ulwazi lokuthi ngizoguqa lapha angaze ngibe nalo. Lesi sikale ngena kusona ngiyacela ungangeni ngedwa, ngena nabokhokho bami. Ingoma ke 230 ningicusele nami uNkulunkulu ibe linye oyibe mabili afaka sawo ukuthi ushembe uNkulunkulu. uJehova ungumalusi wami, uthishembe siqu sesibili sithi khona umuntu owabe nenhlanhla noma engenza ukwenza kwakhe emhlabeni emehlweni ethu size sishi lo akanubona izolo. Ithi kodwa kufika isikhathi naboshembe siyomthatha lo muntu ebese simfaka lapha emjiveni bese siguguma naye bese bebuze mazulu ukuthi uphetheni mashe bathi uphethe into yakho. Engathi manaza letha ingcwele
bese ngaba nenhlanhla labo bantu abe lona lo bheko kwakhe engabheki ukuthi usibani nje njena nje kusho nami ngekubonisa ngoba umazi umuntu nenhlanhla Nazaretha ingcwele kule nkolo Nazaretha ngibe nenhlanhla ukuthi shembe wabazali bami wafika isikhathi la khona ngibuza ukuthi shembe wafika kanjani leli khaya indoda nje yasemhlabeni Udumisa yakhula nje yaganwa amakhosikazi ayawazaba mathathu izelamane embili zakwamthembu lona umdala wamakwaqaba these ukuthi ethola abantwana lona omncane akazi abathola abantwana uthi mayikhuluma le ndaba baba ongizalayo uthi shembe uthi baba ongizalayo wabafuna yonke indawo uthi naphansi kwamatshe kuzinambuzane ezizalela kakhulu uthi wafika wayidla leyo mpande kodwa abatholanga abantwana uthi wahamba wababa umkhulu wami mayikayika uthi wathi mayese phele konke sephele inkomo sifayini iminyaka esiphelele kwe-12 abantwana kabatholi uMamthembu wasezwa mvelivelayo ezweni lakithi ngwakwaNongoma ngwakwaNongoma elinda nto kodwa isivumelano sami noShembe noma sabazali bami asenzeka ngilinda senzeka eMkhaydeni mayithi walifika livuma sofika khona lapho waqhamuka umkhokheli oyedwa ezweni lakaNongoma umkhokheli wakamdlalosa kumama baba umfundisi uMdlalosa uJeneta wayesuka lo mkhokheli waNongoma ushaya eSwazini wathi hamba wahlangana nenkosikazi yaKwaDumisa uMamthembu iphephuka imbethe usizi wasehlangana naye wabuza ukuthi wenze njani kuwe yayisingizwile ukuthi khona inyanga esoseswazini enika abantwana yilo ungagana kulowa musengethuka yayisile nkosikazi umkhokheli ukhona wethi Thixo namandla uzawufika njengoba kuzongena uJuni mayesefika ubosondela kuye umkhululi wethu thina njengoba ngiyolinda nje mayesafika ubofika uyokunika into oyifunayo yayisile nkosikazi yakwaDumisa awuzokwenza kanjani ngoba sesiphelele konke sekongishimbuzini nemali ukuya lapho soyithathaphi yathi lona ngitshela naye kathengwa ngamali kathengwa ngagolide base behaya yayisile nkosikazi kulungile ngizobopha size khona ngizohamba ngoncenga umyeni wami ukuthi asambe naye base beyasuka amanazareta ingcwele ngithi ngisho lenhlanhla engayazi umzali wami uzohamba ke Mshumayel bani ngicabanga ukuthi wakwaguqa lapha angazi ukuthi uNkulunkulu ubone ini ethi ngizoguqa la ngishaya isizwe emsebenzini ngo-12 ahambeke eThekwini ngifike ekhaya ngo-6 biza umthandazo wesabatha ekhaya kwaNongoma ngithe mawuthula ihlala ikhwama ngibeke endlini wangena ucingo
ngajikisa imoto egcekeni ngabuya ngeze ngiguqe lapha namhlanje ngicela ushebele ngakini indaba yabazali bami noNkulunkulu wakithi bayizwa abantu bese beyisebenzisa iphilisa emakhaya. Uma uJehova efika elinda elethwe inkosi isilo umqalajuba basondela abantu bashiya amasimo benza zonke izinto bayolungisa obaba kamfundisi uThelezo selinda nobaba kamfundisi uThelezo sehlalo. Yayisiyasuka le ndoda wadumisa inosiza ebathola abantwana. Yayisigibela yenyuka le ndoda yathi mayifika phezulu elinda mawuqhamuka phezulu lapha elibeni edlizeni le ndoda kwaZulu. Yayisubona umuzi yehle nakumehle nali itshe limhlophe. Bemfisa abantu abazoza lapha njengoba sihamba semhlanganweni omkhulu uJehova azowehlisa ungcwele vele ezulwini. Engathi abantu befika emasangweni bese belalela izwi elalalelwa indoda wadumisa ngesikhathi sonkulu abangaleso sikhathi. Yathi mayifika le ndoda esangweni ima basebenza abashumayela babelapho kunomuzi engena kuwo kawungeni sono umuntu nomuntu asibheke. Mafika isikhathi somhlangano kuthiwa masisibheke ngiyakhulekisa nawe ba kuthi uzozuza inhlanhla yazo indoda wadumisa ingakhokhile yenza into yodwa yayibheka. Yayisayifuna le ndoda mayithi yabheka yakathola ukuphambene. Sala umuntu ayengabhemi ugwayi ayengaphuza utshwala walahla konke. noNkulunkulu umveli mangikhuluma naye amakhambi saziwa kanjalo nje emhlabeni ukuthi amadoda azalathi ayazi ikhambi ngokuthi abantu babelizwa bengafundile babethi unyaka nje wakuprofessor udokotela wayenza wonke ama-experiment ongathi wacabanga nezulu indoda ekukhokho wethu Manembe eyayithi mayiphambene nonkosikazi izongena ngesango imbizi ngehle ekhanda mayithi ukuthelethi aphe kudla kupheka uhafu enelingane. Wakuprofessor nje lo ayiphiwe kodwa kodwa izwi lakhuluma naye lathi njengamanje hlukana nalokho ngoba usiyophila ngezi namanzi. Amen. Yena le ndoda ithe mayifika yayibheka ithotha iphethe lutho yayisibheka eceleni waseyibheka lo mama wasethi mayibheka wathola ukuthi kuye ubhema ugwayi wayimpilongo ugogo amthini. Umpilongo ke usho ukufaka lapha endibeni zomlomo akufani nokubhena emakhaleni. Waseyibheka wasecaba mhlawumbe into engafanele ungena kulo muzi mhlawumbe lesinephi wasenyuka ngegaba bazigcawu elini wangamula uthe mayiphezulu enqaweni wasithela ngale wasefika ithukusa lento yakhe wathi mase ngiphuma ngoyithatha. Mhlawumbe benenzeka abantu beze mhlawumbe nongaka engabe bengayizuza intanda bekuyibheka ukuthi sifanele bekhena. Yayisibuye le nkosikazi ithema ithi yabuye yafika umyeni akasekho sokuthiwe lapha ikamwe inkosazane ushona ngale madokotweni wena shona ekamwe. Yayisithithiza le nkosikazi asekhanga amankosikazi ayembethe uNazaretha asembona udidekile mangibiwe osinami
Nazareth. Asembona lo tudingile uswele, asemthatha, asihamba naye, ayongena naye emadokotweni akhiwe ngamasoyi. Akhiwe ngamasundu. Tshani nje kuphela. Ukuthi umuntu angena ishuteke. Zaye ngabiki ikhiye. Zaye ngabiki indawo yami. Yayisangena lenkosikazi yahlala. Nomkhulu ngale bamthatha. Bamlalise ekama. Kwathi indatha kusa. Bamemezayo. Njengoba bezokwenzeka mhlawumbe ngomhlangano kaNkulunkulu. Kuthiwa vukansi uMsumza kaNkulunkulu. Basemvusa nalo mama. Bathi konke la ekhaya kutholakala ngesithukuthulu. Vuka nawe makhosikazi weza manje wawakhiwa indlu yakhona amanje nodaka ngekosimene. Ubaba mkhulu wayemile ehleli etsheni sasingeke isitulo. Wayekwakele etsheni uma exoxa indaba omkhulu. Uthi ayikhona le ndoda emnyama enentamende. Uthi ayisuka ihlale lapha iphinde ihlale lapha. Uthi eza amakhosikazi beka amatshe ehlamba yethatha amanzi. Uthi sasesisondela amadoda sishaya ipiki sivunisele. Kwenziwa ifoundation endlu. Ithi basemtshela bathi hayi Dumisa. Uzocelani basethi ngizocela abantu basethamba nangu siko. Ithi ngaya lo muntu engaphethela ukuthi ngibheke nesikhwama. Uthi ngathi mangifika ngiguqa kuye. Ncebe Nkosi. Ngizocela abantu ithi wasuma amayinyawo. Wathi ngishengane wona indoda akazikhulelwe. Hamba ubiza unkosikazi wakhe ezoshaya abantwana. Wasuka umkhulu bamazela ikhanda akaze asholephi sebebaningi abantu. Wayehla wathi maye eyolunguza abazelinde endlini bekufikela khona izitsha ngezansi ithempeli edala ngezansi. Ngikhuluma ngento engiyazi ngandingwala lapha egcikeni. Ngingwala ekhaya phela. Futhi angaze ngibambe netoho nje kuthiwa ngithi ake ngiphume ngiyobona umhlabeni kwazi. Yebo Nkosi. Ngiyagcike nje. Noma mawuthanda ngathi ngizalwe khona. Kodwa ayithembele ngizalwe kuNazareth. Mawungisebenzele naseshesha ngazi ngizokuthini. Mangikhuluma ngamathebele amadala wena awuvukele lo thando njani. Funa makuqala ukhumbule ukuthi abasuwendayo behla nomhlangano beza lapha bafika kunjani lungasuki lo thando. Yayehla le ndoda yayingaza ayiboni yashona phansi kanti iphambana nayo nkosikazi samboni. Uthe mayifika ekanje ebeka amatshe yayisiyasukuma indlovu yomuthi uBombethe somabondo wambheka emehlweni wasethi wasekhombo bamkhulu wathi wena yathi nkosikazi wathi babamkhulu waze wafika kuye yathi wesalaphi wathi ulekhombo ngoba leli gama kalazi wathi ngisho usalephi kathi umyeni wakho eze lapha ezofuna abantwana. Ngithe kuwe bahlukana ngayizolo. Bahlukana befika. Omunye walala ngapha omunye walala ngapha. Ubani otshela uShem ukuthi lo ngalo. Yabo. Yabisisondela lenkosikazi yagada ithe mayifika wasebuza wathi bani igama lakho wasethi gogo ngujwana igama lakhe ayelethiwe esheshi kulezi inkonzo zencindezelo bezikhona izona. Ubufika khona ubheka amandla kuthiwa hayi uzoba uJohn. Mawungena igama lesilimo awulungele ukusonta. Oh wesaba
wena usele utshwala igama lakho usalapho usalephi mina okuzela abantwana bese aphendula kanjalo yayisibelo tawudumisa izigaqezela seyikhulile yathi mayima yayisithi inkosi siwana namhlanje sebuyela ekhaya nizothola abantwana babafana abangayokudalula intombazana ithi incwadi yeBhayibheli esimemezele kuyana ngasonamuhla asikho kude asibanga lethu balozo sizosenza kodwa yizwi wakhuluma ngezwi wasethideka le ndoda ijwayele ukuthi okafalandi nosibandana nososobala bayebesho lamanzi bese bekhipha okuncane wasebuka isikhathi sakhe ngenhliziyo umkhulu wathi hawu isikhathi sami singaka useshilo njalo base behamba bathe sebekanje wathi hayi wendoda buya nabo ngiyabona uthemba ingane yakhe umfana igama la uthi Nkosi angimizwa namuhla waphenduka uthema iphenduka wasethi igama lomfana wakho ingane yakho oqala uthemba Nkosi zoba ntana kuphela base behamba amazwi andi ngithelele esontweni babekaza amazwi ngazo babahlambi ababethola amamthembo wabathola wamthola lo baba oqala igama lokuthi Nkosi wamthola uSibili ade Mshumayel la ekhaya esebenza lapha eMobeni ehlala eWema wamthola lamaloyo mina ngizalwa lokugcina Mshumayel kwasivalwa ngezwi yayisisola ndoda yathi hayi namhlanje ngitheleka shizo la kita sophinde ngemuva yayisibambelela kushema ngelinye ilanga basuka linda babheke eswazini umkhulu omunye nomnye unyawo olukhubazekile wayama uquqa bahamba nenkosi basuke sivume konongoma bayehla badlula imbuzane banqamula phela phokolo uthemba sebezofika kwiBhoda wasephenduka babamkhulu wasedumisa wozala wasesondela umkhulu wasemnikeza intonga wathi mina phatha le nduku ibuyisele emuva esivungu uma uhlwelwa kwakuntambama ngabo 6 kodwa lathi uma uhlwelwa ungangeni emzini umuntu naye futhi le nduku ungayibeki phansi yayisasola le ndoda yayibamba le nduku yahamba enqamula ibele emuva yabona imbuzane yayoshona ithi athi mayithi tophe enkulu kwabamnyama kungathi yabambeka wase icinga ngezandla indlela waze wafika ivume wathi mayifike imvume wafika wabona ikhehla elalendini yezitsha nelathi selele wasevelela khona iminyango waseyiphethe le nduku wathi makuse idathakusa waseyibeka wangena wayibeka endlini izinto zakudala wasavala ngevelevele wavala wabamba inyawo waphikela eswazini uthe mayifike eswazini wafuthi babamkhulu ufike wasedumisa hamba utshele bonke abantu babeliswa ukuthi sengifikile wahamba umkhulu engena umuzi eswazini uthi wamunye umuzi wayefika amadoda ethanda bayile umuzi eminyango athi amadoda ayisuka asinaso isikhathi asifune eshenge lapha uthi wanye indawo wayethi wayethangena afika amadoda ehleli uthi wanye indawo wafika izinja engaphezu ko-20 zamrhubha wahlehla wayishaya ngomquba zayezamfaka kalibhongo ethi indawo eyodwa ethi ufi umkhululi wethu thina salo uthi wena waphuma lapho wasebatshela uthi yathi yasiyambuza namhlanje uthi bathina abantu yathi abanye Nkosi bavuma yathi hayi kulotshiwe unyathela kwami sokuphelela basababuye ake ngishiye lapho sebezelo mama mabezalo baba bekhula wasibona imfundo ayikho wasehamba uyalapha ebangeni uyofuna umsebenzi wafika wangena efemini egawula umoba waba umgawuli
Wasehlala umkhulu ngelilanga inkosi iyothimba inkosi ilanga. Wasethi baba umkhulu wasenkosini ilanga. Wathi Nkosi yamakhosi, nginomntwana wami. Sebangeni yoba makagame manje. Uyiphethe kahle, usina lapha esoshini. Uyayenza lentando yakho. Kodwa umsebenzi owenza umbono uzofaka umfazi ekhaya. Uthi ayisithi inkosi ilanga, yasha uthi baba, uthi umayokela uyise. Uthi yasha isigqoko, yathi uyezwa wena Dumisa. Lo msebenzi osebenza indodana yakho akusiwo wayo. Umsebenzi wayo izosuka empangeni ihambe ngenyawo ibheka segolela. Uthi yothi mayifika kwibhoda segolela ibisithatha isinxele. Uthi yokuthi ngathi ifike kwaphongolo yothi mayibuka ngesandla sayo. Iyofika belungu labo babedweba phansi. Ithi babedweba kuzokwakha imshini kashukela. Leyo femi yosebenza kuyo lesisukulwana sakhe. Wasihamba, wasimkhulu yahamba. Ubizo baba. Ndodana afika lapho wasefika. Uyekela umsebenzi ithe inkosi. Akusumsebenzi wakho. Uthi baba ngathi awu sengisebenza pho ngoba mina ngiyahola. Wayese ezakhe eminyaka ishizoshukela mo. Wasemlaya njalo. Ubaba uthi ngihamba ngathi mangifika Peter's Gate sekudlule kholela uthi wathi ngibheke esinceleni uthi ngathi ngaphimula. Bayazi abantu besekhaya lethu. Mawubuse nesonxele naye ifike ngashukela umshini ngashukela. Uthi ngathi ngifika khona abelungu bafike bathi yini ndoda ufuna ngathi ufuna umsebenzi bathi fika kusasa uzoqala umsebenzi. Wasebenza ubaba ngefemo. Bamthatha bamfundisa. Waba yathi zenhend. Wahamba baba wakishima kakhulu imisebenzi inyanga yezulu. Sangena esikoleni safunda. Sanikezwe imali lenkampani yasifundisa. Ngake ngathathwa nami ngeza la eThekwini. Ngo-93-94 ngizofundela umsebenzi. Ngathi kodwa ngifuna ukusebenza kule femi ngoba kwasebenza obaba. Hamba ngayigoli. Ngafike khona ngawuthola umsebenzi. Ngahlala unyaka wonke. Ngafika ngoLwesithathu ngibuyela ngizobheka kwaba emshini kashukela. Ngathi ngoLwesine ngingamisela ukudla. Bathi abelungu sifuna umuntu la ozobe assistant paymaster. Sisikade sikufuna fana kaDumisa. Ngaqashwa. Ngingena khona umlewethu omdala usinyalo useyasebenza khona. Uyasebenza umfowethu losomvangeli ozalwa baba omkhulu usebenza khona efemini. Sangena sonke ekhaya si-9 sangena sonke emshini kashukela. Wahamba baba wayeretire wayekhaya wahlala ekhaya njengobandakanda wahlala phansi. Sasebenza sonke. Angishiye lapho. Ngisonyazi mana sengcwele. Ngafika lapha eThekwini ngelinye ilanga. Ngayifuna nami indawo erathi ukuhlala. Angihlali kunala mina. Hlala koPhavaliwe. Ujawa wezisimanga. Wasukumsile lapha ejele eWestville. Wacabanga ucabana abantu. Uma becabana abantu iboshwa. Zasukula lavala ijele. Khona igama lonyazo kuthiwa umkhululo wesiboshwa. Zakhala iboshwa zivalelwe ngeinsimbi. Zikhala ngendoda ekuqapha zithandaza. Sithi besilizwile baba mkhulu sehlula kwenza. Thambisa isizwe lakho. Zazendala. Ngathi ngisempumalanga eBandeni. Ngiyohlangabeza uJehova.
ezweni lakithi ngoba ekuzaleni kwami iphupho lomlalilinye elokuthi ngiyothi ngakhula nami izwe lakithi ngibona limfanele uJehova likhazimule. Sakhula thina sibuka ukuthi abazali bethu bahlupheke kodwa masefuna beshade ingane abayithanda i-t-shirt zifuna ukushada ebuhleni, zifuna ukushada eJudiya. Ukuthi isimo somuntu sinjani? Cha, bafuna ukuya kwabaningi ngenxa yesakhiwo somuzi. Sathi ngesikhathi sethu masesikhulelele ibandla sifuna ukushintsha umuzi waselinda ube ngcwele njengomnikazi wayo wengcwele. Manazaretha ingcwele ngathi kwethi idungu uJehova wasethi uJehova wome kancane wena kusuka kuleli masehla sekuhleli ngifuna ejele. Hayi baba ngiyasondisa ethi ngavakasha wathi angisho la uvakasha khona ngifuna uMedium B. Ngathi hayi baba ngila kuyabulawana lapha. Wathi hey lapho ngifuna khona khona. Bazokuthinta abagcotshwa bakhona uyabazi-ke umvakelo uJamuka. Base bengibiza sikhulume nenkosi yamaNazaretha yathi uzofika la njengoba usufikile seseginqa ithuba uyaqashwa manje ngaqashwa ngokuphelele. Ngangena nje ngabona uthando maNazaretha engcwele engibona ekhonjiswa unyaza ngaze ngofuna ngikusho lokho. Kwaye bathi ngelinye ilanga ngisesiyavuka sakhumuza njembe sakhindle sonto kwangena ucingo ngiphezulu ngabuka uTolo umuntu engimaziyo ngaphendula ngendlela yami ngase ngizizwa hayi wendoda kuphi ibrush awala ngapha ifoni ayifika phansi. Woza lapha manje ngase ngiyiza ngemoto. Mangifika lapha phambi komuzi uJehova wethu uNkulunkulu obathanda bonke abantu wasetha senyuke. Sase senyuka saphezulu wangena esayini sakhe uShembe. Wama wasonga izandla zase ziminkana. Wasekhetha inkabe embili enkulu. Akusikhulume ephupho. Wasekhipha inkabi zakhe ezinkulu. Wasethi lenkomo le. Nale nkomo le. Uzoyithatha. Wame na Esiyavuka ufuna ihlabe khona. Ebese uyayipheka. Ebese uyilayisha emotini. Ebese ungena ejele gate 1 uzophuma phezulu ubanikeza bonke inyama. Amen. Thixo wami twala angisho lenikelwa yini ninikele bese nithi sinazi inkomo kaShembe sempela. Mina ngisho inkomo kaShembe isibani sakhe. Thatha lenkomo biza abaShumayeli fike lapha ethempelini siyavuka nihlaba bese nayipheka. Abuya nazi inkomo. Udlulisela amazwi wadlulisela umfundisi uShozi wadlulisela umvakelo uJamuka. Ngimemeza. Amen. Bisa ebusuku nasemini. Hawu, la shonela, ebusuku, hawu mfethu. Kweyinsizwa. Asenze umsebenzi kaShembe zasibulawa. Zasibulawa zapheka ubusuku bonke.
insizwa amaveni njengoba ngosisa awasele ngasekhela amaveni ekseni ngo7 bathatha imoto yakhona ya-apply izinto umani wenze ngathi ngafika i-management isithe ngeke kulunga inyama ezongena lengahloliwe hawu ngisafuna umunye umhloli akekho omunye umhloli enye imhlolo ushembe wathi umphathi wakhona wakhona umunye umama ukuthi manjani wathi hayi kodwa lana ndingo seshenasheshisa phela befuna uba ngathi kutshelwe bani ngitshele bani phela inyama ayizele iboshwa phela nawe uyadinga nje sokuninga futhi basefikina futhi sangibanikile lemuva awuthi ngibuyele ngekuyela komisha wawela wayapheshela wabuyela komisha wathi le nto akhulunywa ngayo izokwenzeka nini ngathi nonasi imoto emnyama zilapha ubhumgeti yekani ushembe izindlela yakhe sangena imoto sayifaka inyama sabuya sangena elokishini ulakishiya umlezo ushambe wathi mawuletha le nyama ubatsheni ngifuna bephume bezoyidepseni uma sebefikile bezothi nyama yabo uzobaphatha kanjani bengena emasangweni ngoba uyahluleka ukuboshela eduze kwakho Luthando lujulile uthanda umuntu engakaze ambona umehluko kimi noshembe nesiboshwa ukuthi siyamazi ushembe futhi sithi ngizivuma ngizibeke kumthetheleli wezona baba ngiyasaba manje mina futhi ejele nethebeli bayakhala njalo bathi ngibeke sengisonda inkonzo yodwa wazi ngenkonzo wena yazi ukuthi inkinga yakho yini uthi uyigwala umuntu unedathi uyoziyo manje uzobaleka ufike kubonani ulwandle egcineni ngiyacela shembe ungadidi ngiyabonga Nkosi yamakhosi ungenza uNowa ubona indoda eBhayibhelini uthiwa uNowa le ndoda uNkulunkulu wabona umhlaba ukuthi usungcolile kakhulu onile wasekhetha nje le ndoda yayingenawo namahlombe ahlukile kwabanye mhlawumbe nogqoka kwayo kwakufana nokwabanye futhi ayibalo labafunda abawuthwalufu kwawuyindoda nje wasethi uNkulunkulu wena Nowa ngifuna wakho umkhumbi wakhe lo mkhumbi wakhe kahle ngojaha uNowa engazi lutho nje ukuthi umkhumbi enjani kodwa uNkulunkulu wayekhuluma naye khona lo mntwana esabwena emanzini uyena ophila umuntu futhi yena okhuluma nawe uNowa yakha lo mkhumbi wakhe njengajahile wafika isikhathi uNkulunkulu wakheke manje sengiyafuna wathi mayithi uqedile ethi mina wasengivumile wasethi abaqedi uzohamba emhlabeni wami engiwakhile thatha izilwane ngambili awubona ukuthule kwaNkulunkulu enikeza indoda uma inyoni zindiza lapha ukwazi ukubona ukuthi le yesilisa noma yesifazane kodwa uNkulunkulu wamnika uNowa wawakho awaseyifaka lezi zilwane
sangena kanti uNkulunkulu azobhubhisa umhlaba likela bhubha ngelizwe enkulu ngathi ngihamba ngelilanga lapha eManjini eChesterfield ngahlangana nobaba nje semdala waseTawu sawubona kwaMshumayel ngasengiphenduka ngathi ngambheka lo muntu igama lithi Mshumayel aliphungu kuye ngoba ingunguluzi kodwa phela igama lithathaphi wasethi lo muntu lunjani unyazi ayi ngase ngehla leli lento bengiyona usephathi igama elikhulu elifanele ligama mangicabanga alifuni ubuso obunyukubalayo alifuni enhliziyo ejikile futhi alifuni umuntu oneqhubu ngoba leli gama siphila ngalo ngase ngehla ngase ngithawula amazi uNkulunkulu wabantu waseTawu siyamazi mshe kusesiphelele imali sithi nyasi ngenayo imali ngoba siyazi ukuthi abantu lapha ngaphandle baye bebona ushembe ngenxa yamaNazaretha kuleyo ndawo thina lapha eChesterfield noma manje so siphinde simone na ithi le ndoda lapha eChesterfield ushembe wakhe ubonakala kwakuyinkosi langa ithi wayefika ngale esikhona isitolo sendi ayifikela kusona afika ahlala kwesikhathi ezilala nathi ithi ke wathi maseshintsha ibhanti sonke inyanga yezulu asiphindanga saba nenhlanhla namakhono ngeyizwe kuthiwa khona kwasevuka ivuso kimi uNkulunkulu ngifika kulelizwe eThekwini 2006 singabantwana siyahlangana sifuna ukwenza izinto ezinhle kushembe sathi masikubeke kwakuhle phambi kwaShembe lwabuza unyazi uThixo lamakhosazana lwathi wakhona amaNazaretha eChesterfield hawu siyabonga isikhona inhlanhla hawu iminyaka eminingi Asehlangana nensizwe ezithanda ushembe sasesihamba senkosi nawo nkosi yamakhosi inkosi isethathana hlangana nebandla lasesiyavuka awu ake sinikele nje ushembe mayiqhamuka ngapha phezulu ngo-N3 adlule njami nje adlule sengizela nowamuntu owathi bona bawambona ushembe ngabantu abangamaNazaretha wafika ushembe lwakho unyazi wezulu uNkulunkulu lwathi Udumis ngifike ngidlule lapho kuwo ngangamani Mshumayel uncuphe ngangamani umvangeli uDlamuka ngangamani umfundisi uShozi kwakhona umvangeli umdluli mina kusho unyazi mina ngumshembe wabantu manje mangifika lapha ngeke kulunge ngizodlula kuwe ngomhla ka-26 hambe uyolungisa nje kahle yes hawu sathi sicabanga ngocela ushembe simfakele ishona nesifuna uyawutela sabe satshela abantu ushembe ukuthi uyeza sasima zonke zahlala mawusha uJune elinda ngabamba umthwalo ngibelezweni akithi awusebenza angibela nawo ushembe wangakithi nginoshembe wedwa
uthi okwathe lo zinto omzaleli bani ngathi Nkosi sikele ubaba isule entabeni engena indawo la lina duma linetha hlabelela zona zaza zana kuphela zona kulezi zesilungwini lezo zakwaZulu kodwa zazi into zashinto yodwa ngalelo langa bengahlula yini bese shinto yodwa ngoshenge bese ngashula yini uma sifika linda sasa sangibisi sona ekuseni sathi hey angisezi lapho Esiyavuka semoza kuba umhla ka 25 December afa anoma ngafa ukuthi inhliziyo yami ingasuku nyeze wathi uzwile ngathi baba leli gama ulishehla ngetepisi wazolishisela wathi angizi kuwe ngoze ngizomhla ka 25 December wathi kusasa sihamba seThekwini ngathi baba washo umsebenzi waselinda wathi ngomhla ka 16 June ngabizwa ngaphakathi wathi wemnumzana ngomhla ka 21 ngizobe ngisesiyavuka shela ngibonga umenzi unowa ngasuka ngejubane kwakunesimela nganomgidi ngafika ngathi esigabeni namhlanje ngizomdelisa inkani funa ukugijimisa kuzokushaya u4 ngoba ngo4 o'clock izophuka ngo7 funa imoto ibhakile ethempelini Esiyavuka sekwehla igama elikhulu wafika ushenge manje sengcwele ngingafika ilinda bethatha imoto ekuseni ngiphume ngishambeke phansi emevile emjondolo fike ngimisa imoto ngime fika abantu ethempelini ngifike nje ushambuyeza lapha Esiyavuka bese ngempela ushamba uzofika bekusenza njani awulihlanza Mshumayel wena mayithando ilethe amathatanga elithi mina ngikwazi ukuthi ngifuna nini ngizakutha ubani wabona ngabasithenga ngabona shondela ngibona ucabanga manje umondlo kakhulu cabanga ushe uphila ngabantu amen ubantu dulelani uma sebefikile abantwana baphuma bonke abantu baseChesterfield lapho malonke ithemba phikelela khona awasele Mshumayel wama kwelika amashilo engathi nawe nami sinamathela ulushe kufunteka kodwa uthi lenzi into enhle kanje shuthi niyakwazi ukuthandaza amen siphile ukuthandaza ngiyabonga songanisi ngiyabonga shembo ngcwele ngibonga abashumayeli izwe lakithi eThekwini ngibonga abavangeli inhlanhla esehlele lo mhla ka 25 okhulume ngawo angazi kusho namhlanje ngikuqina wafika kwaba ngomhla ka 21 esethenga banawo ngomhla ka 20 mina ngaplan 25 ngiyothatha nakithi kanti ushe uthe namhlanje kuzobe ngisesiyavuka ngicela isizwe ibandla lakho Nkosi yamakhosi othe mawufika khona wabhala incwadi engafundwa umuntu wafika umuntu ipolitician akhona lapha eChesterfield edalela zona edumile lafana kwazi ukuhamba lathi manifika esihambile ushembe kanti abantu abazayo sebezile nje inyama ngambe kuba befika ngithi shembela esihlala lapha nedlinyama kodwa mayifika le ndoda ngasethi mina ushembe ubehle lapha
Hamba khona uzofika kunembenge ngishiye khona. Yayisifika le ndoda embengeni. Yafika yathi Shembe Nkosi yamakhosi. Ngimile nami ngiyayibuya khulu. Ngicela ungiphukhamba. Ukuze ngizobona ukuthi uwe ngempela obula. Base bethatha abanikazi bayo bayigibeza imvama lawa namapolisi bahamba ngemoto enkulu. Sebehamba abawe besanakana nyama banandaba naleyo nto. Sase siphuma siphikelela lapha ebusheni kuJulayi. Ngathi emsebenzini imegaraje sasola. Ngabona ukuthi indoda ishiva loyivulekile. Igijima. Icwile ingoma etasemgidini amaNazaretha. Ukhuluma ingumluzi. Ithi impela uShembe uNkulunkulu. Ngokunyathela kaShembe. Ethembelini basemakhosi ufikile. Abantu abakhona ethembelini. Wangipindela ukuthi bangibona abantu abasethembelini. Usuku nenyanga ngazi ingane zero namhlanje sandili embesothini khona ingane zero. Ngaze ethembelini ukuthi bangaka abafelowazi. Ngaze ethembelini ukuthi bangaka abantu abangasebenzi. Ukuze bashawule sithandaze labantu bathola imisebenzi. Uma bengayithola imisebenzi onebani. Ngaleso sikhathi basemakhosi ufikile Esiyavuka. Unemployment rate inkulu kakhulu. Kakhulukazi ezizweni ezincane. Kwanabantu basemakhosi ababengasebenzi kakhulu. Omunye wabo nemazi insizwa uthiwa uPhetha. Dabweni waye akazimbona umlungu. Uma engasebenza umlungu ayipheli iviki. Icabani ixoshe yabehlala ekhaya. Kodwa emsebenzeni uShembe kakhulu. Mhla ifika Esiyavuka kusetshenzwa ngathi kuyo. Uyabona ke la ukona khona. Kade uShembe. Shembe akakhathali, uzosebenza ungakhathali. Nkosi yamakhosi amukho noyedwa basebenza bonke. Kade sibonga nasisodwa. Sibonga ukuthi wathi mawahamba Shembe waletha amablessa ethempelini kwafika insizwe ezinkampani. Zathi mayifika lezi insizwe ngathi zathi Mshumayel siyabona uShembe ucela ngathi manje ngisiza ngento yodwa ngiqashe laba bantu. Zibathatha ngabathathu mabane. Ongenalutho simthatha simse driving school. Abuye benele bana malenas manje uyaza bazoba nama driver's license. Aleki sonke kusebavale umuntu ukuthi ufuna ukusebenza noma yini. Inoma yini. Sinoshamba simevundile. Uma uNkulunkulu engavuma osomabhizinisi bezalakithi bambathe umoya wamaSulumane. Sibashane sisodwa. Amen. U50% namhlanje uhamba eKenani ngonyaka ozayo omunye u50 usala bamba umsebenzi ukuze ingapheli inkampani. Imali monopole iround ndawonye. Bantwana benkosi. Yabonga Shembe ongcwele. Mbona ukoko wami. Owathi mamkhulu. Emkhayidini. Esimemeza inkosi langa. Yathi bizana ikhetha la Udumisa uMandakazi. Lize lapha namhlanje lizothola isibusiso. Wathi mayisondela umkhulu egaqa ezababa phambi kwenkosi langa. Iwona mayilema. Wasethi umkhulu cha. Shembe mina ngambona uNkulunkulu ngambona ukwena usuyisikhulu sesibili ngoNkulunkulu ngambona ngobaba wakho sengihamba mina sengibonile umngcwele msawusabusisa mina usiso lozala yini emthanjeni yami. Wasebuseko baba uma baba selethona bathi baba sesikhathele bafana yini ekufanele hambani kakhulu nisebenze uShembe.
hayi sebenza lushembe nje kuphela. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi isipho sakhe isimuzi wangipha ngoJuni. Namhlanje ngiyasibona ngumsebenzi ke womuzwa sesiyavuka namabandla wonke aseThekwini. Uba Nkosi sikubonile sizobonga inhlanhla esosehliseleyo. Kuphila imizi ngawe ngokuba usuku lunye emagcweni lube izinkulungwane. Ngalawo mazwi abantwana bakhe basezulwini. Umfana omncane ingane yakhona lapha ekhaya. Makukhona la ngiphazame khona. Bayongithethelele baba bami. Okhulu kunye ushembe. Sithwale shengusimene. Thumela Nkosi ngahlaka impunga. Elabona umkhokheli wezana kithi ozalwa uMshumayel uNxumalo umqathana owabona ubaba omkhulu igijima ngehashi selizaqephuka limasephe ekugcineni kwalo kwaphuma emjuluko ephethe amathikithi enikeza abantu itho omunye umuntu wayemdlula ethese kanje abuye amnikeze imflatheli ithikithi lakhe ethi bucishe wasala izabanye abegijima betwana totally ikhele ngithikithi senze Nkosi sisondele sizuze Nkosi intanta yokuthi Nkosi yamakhosi uma usukhipha umhlangano wakho engcwele bavuka abakithi ethule umhlaba babambelele kithi uma babambelele baba ngiyazi umkhulu ubambelele nesizwe sonke sakithi Nkosi yamakhosi siyabonga ukukhulu bakho ngicela uncipha Nkosi izulu ithe izwi lamazwi iNkosi yabaNazaretha unyazi wezulu siyophetha inkonzo iyocela baba Mshumayel uphakathi wasezimele eThempele ngengoma ye-15 emveni kwawo obaba abafundisi beNkosi wasemulela isibusiso iNkosi ibusisa ukuphakama kwabangcwele. Amen. Nkosi yethu yeah.